Mbukile, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo igama lami. Ngingusambiso ngikwaKandlozi. Ngicela maqala uvashele channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuka kwesibili ngikubingelele futhi ngamukele esihleleni. Wembukela umvelo comment usisithombeni nomnyaka emhlanje obudala owanyamalala edlala egcekeni lakamakhelwane Sun Crescent eLosville eThekwini. Uthole ugulize swimming pool yamakhelwane. Kube ukuthi umndeni uphume enqina ukuthungatha lo mfanyana ezolo ntambama ngamuva kokuduka. Kanti kubika ukuthi uyise uthintane ne-reaction unit of South Africa ukuze athole usizo ingane kutholakala ukuthi yaphuma kubo iyodlala nenye ingane yakamakhelwane njengenjayelo. Kuthe uyise uma ebona ingabuye ingane wayobuza intombazane eneminyaka engu-6 ebidlala nayo kodwa nayo yanganikeza impendulo ecacile. Baqhubekile nokuyithungatha ingane nokuthenga ukuhamba kwesikhathi bayithola intanta ngobuso kwi-swimming pool nophaqha bayo bentanta. Ingane ibikuvakashele uyise njengoba kungamaholide kaDisemba kanti unini uhlala lehendede. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ube kuvo lakho kwi-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.